Namhlanje kuseni ufuna ukukhuluma ngendoda igama la uJakobe iyatholakala lapha eBhayibhelini encwadini kaGenesis chapter 32. Le ndoda siyithola yayinemfuyo eningi namakhosikazi inomndeni wayo omningi, but khona into ayidinga empilweni yayo, yayifuna ukuhlangana noNkulunkulu, ixolelana noNkulunkulu. Ngelinye ilanga sibona ibalekela umfowabo, sibona ifika ngasemfuleni, mayifika ngasemfuleni yafika yawelisa yonke into ayinayo, yawelisa amakhosikazi ayo, yawelisa nezingane zayo, yawelisa nemfulo, yakudlulisa kuwelisela ngephesheya ngoba ithi ufuna ukuhlangana noNkulunkulu, ikhulume noNkulunkulu face to face. Ngifuna ukuthi ekseni namhlanje uzoqala usuku lwakho, khona izinto kumele udlulise empilweni ukuze ubone amandla kaNkulunkulu esebenza empilweni yakho. Ezinye izinto zikubambile ngenxa ukuthi awufuni ukudlulisa izinto ukuze uthole isibusiso sikaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukuyisa endaweni engconywana, kodwa khona izinto osabayo ukudlulisa nongafuni ukudlulisa enhlizweni yakho. Akakwazi uNkulunkulu ukwenza into empilweni yakho kukhona izinto ongakayidlulisi. Le ndoda yadecide engqondweni yayo nasenhlizweni yayo ukuthi kumele ngidlulise yonke into ngiyiwelisele ngaphesheya ukuze ngisale ngingedwa, ngibonane noNkulunkulu ekwazi ukwenza into empilweni yami. Khona izinto uNkulunkulu akafuna ukubusisa ngazo, nakafuna ukuphakamisa kuzona, kodwa akakwazi ukwenza njalo. Kusekhona izinto osayibambile enhlizweni, kusekhona izinto ongakayidlulisi namanje, kusekhona abantu ongakabanxoleli, kusekhona abantu ongabakhulumisi. Ngabo kude nempilo, kodwa khona izinto ezisabamba inhliziyo yakho, khona amagqubu ongakawadlulisi. Kodwa ke wenze njengoJakobe, wadlulisa konke wawelisela ngaphesheya. uNkulunkulu ngabe useqala ukuphakamisa manje, kodwa khona izinto ongafuni ukudlulisa. I-relationship wabana ngo-2008 namanje umfana wagila kwakamxolelo kwakamdlulisi. uNkulunkulu akakwazi ukusebenza empilweni, akakwazi ukubusisa kuphakamisele kwenye level ngoba khona izinto ezisabambile enhlizweni yakho. Ake ukhulume nawe namhlanje, uncenge inhliziyo yakho, incenge ukhulume nayo, hlale nayo phansi uyitshela ukuthi inhliziyo yami awuxole manje, inhliziyo yami awudlulise manje. Khona abantu abagila ngo-1995 namanje awufuna ukubakhulumisa, mawubacabanga uvela uncifa amathe. Ake udlulise manje, xola inhliziyo yami. uNkulunkulu ufuna ukwenza something empilweni but akakwazi ukukusebenza ngenxa yokuthi akakadlulisi. Ngiyakuncenga ngobubele bukaKristu, ngiyakuncenga mama wami ekseni, ake udlulise. Khona intombazane iyathatha indoda yakho, awukwazi nokudlulisa namanje, ake udlulise. uNkulunkulu ufuna ukubusisa ngezinto ezingcono. Uyazi ukuthi empilweni khona abantu abangabusisekile ngenxa yokuthi abafuni ukudlulisa futhi abafuni ukuxolela. Inhliziyo zabo yiboshiwe, iqinile. uNkulunkulu ufuna ukwenza something namhlanje kuthina, ake udlulise. Dlulisa ngaphesheya, ake uwelise ngaphesheya zonke izinto. Ngiya understand abagila wawusunikele ngayo yonke into kwi-relationship yakho ukuthi yabona ke manje sengifike ekugcineni, bavele bakugila. Awudlulise kuyela ngaphesheya ukuze ukwazi uqale ubone izinto ezintsha zenzeka. Dlulisa ke manje. Yenza njengoJakobe, udlulisa imfuyo yakho, udlulisa yonke into esenhlizweni yakho. Ngiyazi umalume khona into awayenza kuwena ayifuna ukuphuma enhlizweni, ayifuna ukusuka engqondweni, kodwa ukhulume nenhliziyo yakho namhlanje ekseni. Ngifuna ukukhuleka nawe ekseni, ngithi uNkulunkulu udlulisa lento. uNkulunkulu susa lento engqondweni yami, susa nanku umcabango ongafuni ukusuka. Ngicela ukhulume nenhliziyo yakho. Ngiyazi inhliziyo yakho uhlezi uthandaza ngayo, kodwa namhlanje ngicela uyithandazele ukuthi idlulise. Hlezi sithandaza ngenhliziyo ethu, ake sithandaze ngenhliziyo, kodwa ngicela namhlanje ukuyithandazela inhliziyo yakho ukuthi Nkosi, ngicela ukuthandazela inhliziyo yami ayidlulise. Inhliziyo yami inamagqubu, inhliziyo yami ibamba izinto zakudala, inhliziyo yami ibophile, ibamba izinto ezenzeka kudala. Uyazi khona nemindeni engangenelani ngoba bafuna ukudlulisa izinto. Khona omakhelwane abangangenelani abafuna ukudlulisa izinto, kwenzeka into encane nje abafuna ukudlulisa. Khona ama-relationship aphelayo epheliswa izinto eziwubala ngoba omunye akafuna ukudlulisa, ulinde omunye ukuthi exolise ukuze edlulise. Ngixolele engaxolisanga, dlule engafuni ukudlula. Wenzela wena, wenzele wena, wenzela wena, wenzele yena. Khona isibusiso sekulindele masudlulisile. After sedlulisile uJakobe, uNkulunkulu waba naye ubusuku bonke, wathi angikudedeli ungangibusisile. Esembambile ubusuku bonke wasombusisa uNkulunkulu ngenxa yokuthi wadlulisa izinto. Ngeke akubusise ungakadlulisa uNkulunkulu. Sibusiso sakho sikhona, sidinga ukuthi udlulise. This is Mega Grace Hour on Vuma 103. My name is Phumlani Nkwanyana. Ngizoba nawe futhi next week Monday 5 to 6. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning KZN.